washile ezothi noma nimkhumbula nithi kodwa le ndoda nansi imisebenzi yayo. Amen mazalwane. Imisebenzi kaThula ibonakele. Ushilo inceku uthi bahlangane ngo2011. Ushilo inceku yathi lo mfana ngimkhulisile. Imisebenzi kaThula ibonakele. Thina sirema sithi uThula siyamazi nemsebenzi yakhe sibonile. Sithi ke ningakhali kakhulu umndeni ngoba nanku umlotha. Khalelani kumlotha. Ithi noma isitofu sesihambile kodwa siyazi ukuthi la ekhaya bekhona isitofu uNkulunkulu anibusise. Mangithatha ithuba bingelelo MC, bingelelo baba abafundisi, bingelele abashumayeli, bingelele umndeni wala ekhaya, bingelele osisi abahlabelelayo ngegama lenkosi. Amen. Ngoba sekushunyayeliwe ke thina sesizofakaza nje sithi isithupha. Amen. Igama lami nguSibusiso ngwamqadi ekhaya kusemanza mhlophe ngakhele eNyandezulu. Amen. Sizothi dudu emndenini wala ekhaya kulokho kwenzekile. iBhayibheli lithi umuntu ozelwe wesifazane imihla yakhe mfishane futhi igcwele kuyaluza. Lithi iBhayibheli akekho umuntu oyilungile emhlabeni njengoJobe. Lithi iBhayibheli uJobe wayelunge ukudlula bonke abantu abakhona emhlabeni. Lithi ke iBhayibheli kwenzeka ngelinye ilanga behlangene icabinet kaNkulunkulu noma behlangene kwasekubonakala uSathane naye eqhamuka. Lithi iBhayibheli kwasekubuza ukuthi wena uphuma wathi ngiphuma ekuzulazuleni. Yasithi into ngiyabona ukuthi uyiqaphele inceki yami uJobe. Lithi iBhayibheli wasephendula lo ophendulayo wathi angithi wena uJobe lo umbiyele nalokuthi uJobe le akakhonzi wena ngoba ekukhonza ngoba umbusise ngemfuyo wambusisa nangakho konke okukhona. Lithi iBhayibheli kwasekuthiwa ke hamba ke umthinta uJobe kodwa uzungawuthatha umphefumulo. Bakhona abantu enkonzweni. Lithi ke iBhayibheli masilifunda kahle, lithi iBhayibheli masilifunda kahle kwasekuhlaselwa ke ingane zikaJobe. Makuhlaselwa izingane zikaJobe zifa. Lithi iBhayibheli kwathi zihlangene kwafika umoya onamandla. Mawufika umoya onamandla zihlangene endlini wasuwa umoya wawa kwaqhaka endlini phakathi zashawa ingane zikaJobe zafa zonke. Into eyenza kushawa ingane zikaJobe hayi ngoba kwakufunwa izingane zikaJobe kodwa kwakufunwa uJobe. Kwadla ukuthi uJobe umile noma sekushawa ingane zakhe kwangena emfuyeni yakhe kodwa wami uJobe wathi ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona yoma nami nasothulile. Nowesifazane wathi thuka lo uNkulunkulu wakho ukuze ufe. Kwadla ukuthi lo Jobe lo akancikanga entweni eziphathekayo kodwa uyazi ukuthi umhlengi wakhe onguKristu Jesu noma onguNkulunkulu ukhona uzoma naye. Wasethi ngafika ngiyize futhi ngiyohamba ngiyize. Lithi ke iBhayibheli kwasukwa ke kwa ezinganeni zikaJobe sekushawe yonke into kwabuyela kuyena kwaqondwa kuyena ngqo waphathwa amathumba yonke indawo. Kwadla ukuthi ukukhola kaJobe akuncikanga entweni kodwa wama wathi ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Bakhona kodwa abantu enkonzweni. Lithi ke iBhayibheli umuntu ozelwe wesifazane imihla yakhe mfishane futhi igcwele ukuyaluza. Bese lithi ke ngiyazi ukuthi insuku zomuntu zikuwe zibekile umkhawulo ukuze angeke.
ngoba sonke njengoba sikhona la endlini kunomkhawulo umuntu azohamba ngawo. Omunye uzohamba ngekhensa, umkhawulo wakhe usekhensini. Thinta umakhelwane, umtshela umakhelwane kukhona umkhawulo. Umhlebeli makhelwane kunomkhawulo obekiwe ukuthi ungeke kuwona. Lo mkhawulo bazalwane ufikela okholwayo nongakholwa, kodwa mase ufikile umkhawulo ufikela onoJesu nongenaye afikele nenkabi kade yazi ukuthi ishaya isibhamu, kodwa umkhawulo ufike. Inkingi isekutheneni makufika umkhawulo indawo unayo yini esizwini, ngoba kubalulekile ukuthi makufika umkhawulo kube ukuthi indawo unayo yini esizwini. iBhayibheli lithi ngokuba uNkulunkulu walithanda kangaka izwe waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuthi kube yilona lowo okholwa yiyo akabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade, ngoba ukuphila kusendodaneni. Bese lithi-ke iBhayibheli lithi iBhayibheli ngokuba uNkulunkulu mayekhuluma uJesu ekhuluma noNikodima, esenyenyile uNikodima wathi ngiyazi ukuthi akekho umuntu ongenza lezi zibonakaliso noma ongenza lento engahambi noNkulunkulu, kodwa uma ungazalwanga kabusha ngamanzi nangomoya angekubona umbuso kaNkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli uma-ke uverse 14 uma uMose waphakamisa inyoka yethu sehlane, kanjalo nendodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa. Lalela, asithi ngesonto lakho kodwa sifuna umuntu ozophakamisa uJesu athi wabo kufela bonke abaphilayo ukuze bangaphilani bona baphilane. Kukhona indoda eyalenga eGolgotha, igama layo uJesu. iBhayibheli lithi ngokuba munye umlamleli phakathi kwabantu loKristu, umuntu uKristu Jesu yena ongumlamleli. Ukuze makufika umkhawulo kube ukuthi umlamleli utholene naye, ngoba likhe elikeziwe ebantwini abangasindiswa makufika umkhawulo akuba ukuthi udibane nomalusi onguJesu. Sengizoqeda. iBhayibheli lithi ngokuba sasikude kwabaseFesi chapter number 2 uthi ngokuba uniphilisile nani enanifile ngokweziphambeko zenu, ngokuba nanihamba ngokwendlela yalelizwe nibuse umkhathi walelizwe. Athi ngokuba nanibizwa ngokuthi abangasokile nibizwa yilaba abakusoka, ngoba ngaleso sikhathi naningaphandle kombuso kaNkulunkulu. Bese liyaqhubeka lithi ngokuba nanikude kodwa manje senenziwe nabaseduze ngegazi likaJesu. Mhlezane uJesu eshayelelwa esiphambanweni sasilandwa sizofakwa embusweni. Kukhona indoda eyalenga eGolgotha ukuze sisindiswe. Ngaphandle kwaJesu ayikho insindiso ngomoya. Noma ngakhona athandazwayo, noma bakasikhwesha ngamafutha, kodwa amafutha akalengakho kwale kuJesu eGolgotha. Alikho elinye esingasindiswa ngalo kodwa likaJesu. Kwathi angithi lesikipha seprofethi wakho asilenganga, kodwa kwale kuKristu esiphambanweni yena oyindlela neqiniso. Uyena abayambe bekuKristu abalambi abasakhotholi bayaluswa babedlula kulo mhlaba, abasalambi abakhotholi abomi ngoba bayambe bedlile isiko. Mawunqunywa umphefumulo wakho, sifika isikhathi sokuphela komkhawulo.
ngale kwethuna akukho ukuphenduka kodwa kungeneno noma bangathi bakufaka noma bangathi bakuqhilisa thiwa simdudule asimfake asimvulele indlela ngalothu rand adlule emabhubesini akho bhubesi uJesu uthi ongivuma phambi kwabantu nami ngiyokumvuma phambi kwengcwele mawuphika uJesu ngala ungacabangi ukuthi ngale kwethuna kukhona ukuphenduka kungenela uthi uJesu uzalile kimi mina lonke nikhathele lenisindwayo ngizoniphumuza umuntu ekuKristu isidalwa esisha umuntu ekuJesu isidalwa esisha ayose fake machine ayose gospel ayose Zion ayose ICC ayokephi kodwa kuKristu isidalwa esisha iBhayibheli lithi okuvuma phambi kwabantu nami ngiyokumvuma phambi kwabantu. Mawunqunywa lo mkhawulo ufuna kunqunywe sowuqolelene nalo ongakhulumisani naye nalo othi ngeke ngene kwakhe uyozayofa kumele kufike umkhawulo selikhulumisana ngoba uyisidlo nje kodwa likhulumisana nigida kade loginqitshe kodwa inkinga ukuthi udika uJesu lento enzondo nequbu lithi iBhayibheli lithi ngokuba uNkulunkulu uJesu wadiliza udonga lobutha mawufunda incwadi yabaseFesu chapter number 2 hlika nayo uyakufundela ukuthi ngoba wadiliza ubutha okunguganga la abantu abengezwa likho okwakushawe uNkulunkulu ukuthi abezizwe bangahlanganyeli nabakaThixo ngamanye amagama mawungena Jesu indaba yakho kuya ngokuthi uphendukile ngoba inkinga sidlale esishumela nabo esikhundleni sokuthi sibanike uJesu sabaqinisa izinto bangabanika uJesu kwathiwa thatha nazi izikhiyi ngoba uJesu akasashunyelwa kuthiwa thatha izikhiyi kuthiwa papa bafuna kuthiwa papa kanti mamnika uJesu umuntu uJesu yena oyindlela nento inkinga shumelela imali kanti liBhayibheli uma simphakamisa yena uzobadoda lalela hlisa isonto lakho uliphakamisa isonto masiphakamisa uJesu uyabadoda alikali abanye bazophikwa beshumayeli abanye bazophikwa befakazi abanye bazophikwa beshumayeli ngoba akubona bonke abamba ngogcibo likaNkulunkulu abanye balikhendlela abanye bamiswa ngezinto ngiyasholaza amasonto ambala amasonto agcwalayo angakhendelwanga i-fake machine iswidi lawo madala isidalo sawo kodwa amanye amaminister akhendlela kushwalaza kuthiwa abangilandela ucabanga ukuthi le babanje uJesu kanti kukhona izinto eziphoswa ngaphakathi kanti into iqala iguqa esithixweni sayo ngaphakathi ithi abangilandele isho emthini yayilalela akubona bonke abathi inkosikosi ababona umbuso yilabo abenzile intando yilabo abenzile intando yakhe yabona lamakhanda esinguluma ngaphansi kwamasonto akhipheni uJesu akabuyi amakhanda ashayelele emasontweni akakhishi hambani logumba amakhanda ngaphansi kwamapulpiti Oh Jesus sibeke isisekelo esikuJesu asikasinye uKristu Hallelujah asikosi Thank you Jesus asikosi I mina angimotivate bakhona bazokumotivate bathi thatha imoto uzobusiswa athi thatha uThuma ngibona ukuthi ngoba kulesi sikhathi kumele umoya uhlale ngoba abanye basiprofeta ngohlanga thiwasibanibani wazalwa ngonyaka othile kanti waye eMpumalanga wofaka uhlanga into ebalulekile ukuthi uKristu ukhona enhlizweni Oh Jesus
Oh, hallelujah. uKristu ambogumba lekhanda lengulube lingaphansi kwesonto amba likhipha mntaka baba lolu hlango siprofetha ngalo vele uyabo likhipha uJesu engakabuyi uzuka salabo likhipha akekho munye alikhali igama elinikiwe ebantwini abangasi elikaJesu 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 inkinga ucabanga ukuthi abantu abakholwa besonto lakho mengasonto nawe ngathi akakholwa kanti wonke amasonto anezigebengu zakhona anezigilamkhuba zakhona kodwa kuKristu uyasindisa ngoba into yaxosha uSathane impakamo inkinga wazi ukuthi umuntu ophethe into engcolo wena wedwa omunye ukwazi umuzwa kanti uJesu mayifika uthi baba baxolele ngoba bakwazi abakwenza wena ulifunda iBhayibheli uziyovala kodwa unenzonda uthetheleni oza MC alikho elinikiwe ebantwini abangasindiswa ngawo seningasinqakisa nje bafowethu amakhandleleni ngoba lala ensindisweni sekhona isiwasho okuthiwa athu isiwasho esingcwele ifaith water likushiwa isiwasho seningasinika ke bafowethu kodwa thina sazi igama likaJesu uyodwa elimisiwe ilona lodwa seningabanika nje nibanika amakhalenda uthi ngale khalende uzophila ikhalende alengako kodwa umuntu owalenga uKristu lapho kukhona umsindisi wethu lapho kukhona ngayo umsindisi Jesus owasifela ke lapho kukhona ngayo ay owasifela lapho Yes, we give you all that love, all that love. You are one. Yes, we give all that love, all that love.
sanibonani. Hey. Mina ngibonga umakhelwane wami. Umakhelwane wami ungimemele kule nkonzo ngosuku lanamhlanje. Ukuthi ngosuku lanamhlanje ngizomamela uThixo. Okucaca ngokusobala ukuthi ngosuku lanamhlanje bokuyi appointment yami noThixo. Ukufika kwami kule ndawo ngiyaqala nokufika kule ndawo. Kodwa ngesimo samakhelwane othe wangithanda. Wathi ufuna ngiyomamela uThixo ethetha ngaphakathi komuntu. Ebathandwa asoze uphinde umuve uThixo ethetha if awumzwanga ekhuluma ngosuku lanamhlanje. uNkulunkulu esimkhonzayo uluthando. uNkulunkulu esimkhonzayo uluxolo. And asikwazi ukumkhonza uThixo ezizinto singenazo. Usiwisele umthetho wathi thandanani ngothando engitheni enginithande ngalo. Wathi uma nithe nenze njalo niyobe ningabafundi bami. But thina iproblem yethu sithanda uThixo kakhulu sizonda nesodwa. Simkhonza njani uThixo uma singakwazi ukugcina umyalelo wakhe wokuthandana? Ngoba uthe yena thandanani ngohlobo mina Thixo onithande ngalo. Uthi ke ngoku uma nithe nathandana hayi nyani nene niyobe ningabafundi bami. Uma singathandani then singabafundi babani? Yabona usuku lwanamhlanje kumina hayi baba uDlamini lisibusiso ukuze intsikelelo kaloku kusiyona imali okanye nezizinto ezibucwebe. Intsikelelo lilizwi likaThixo elithi xa ufika kuwe lifike lifumana indawo. Intsikelelo leyo because into engehleli nabani. Lenkonzo esikuyo ngosuku lanamhlanje yenziwe nguThixo ukuthi mina nawe sizozwa yena ekhuluma ngaphakathi komuntu. Uma ngabe mthandwa wakwazi uThixo ukukhuluma ngoMoses, uma uThixo ayifumana indawo yokuhlala ngaphakathi kaMoses, uMoses wavula umlomo wakhuluma uThixo yena, kutheni ungezommamela uThixo ethetha nawe ngosuku lanamhlanje? Ileyo mina ngiyiphakamela angizoshumayela kodwa ngizofakaza uthe ubaba siyafakaza ngesikubonile nesikuvayo. uThixo ngimvile mina bathandwa, ngimvile uNkulunkulu ekhuluma ngosuku lanamhlanje. Kusenokwenzeka wena ukuthi uve umuntu omilapha ekhuluma afika mhlambe ama mistake akhe akwenza ukuthi wena ungeva uThixo kodwa uve umuntu. Ngoba into sesijonge ebantwini sesijonga ama mistakes, siyeke ukumamela into engaphakathi komuntu. Ngoba kumuntu uThixo uyakwazi ukuhlala ngaphakathi kuye athethe nabantu bakhe. Ngiyambulela mina bazali bami uThixo ngosuku lanamhlanje. Ngamanye amazwi lenkonzo sivulelwe nguThixo ukuthi sonke sidibane. Uthi ke ngokuyena uma sithe sadibana egameni lakhe uyehla yena ngowakhe umoya abe ngomunye wenani ngaphakathi kwethu. So akekho ongathi akekho uThixo kule ndawo. Uma ngabe ungamvanga uThixo kule ndawo then okuchaza ukuthi awukho kule ndawo. Namhlanje siyazi ukuthi sihlangene ngobaba. Uthi kubaba uDlamini mengabe emchaza, ubaba uGigaba memchaza, uthi akekho kule ndawo kodwa useke enkosini. Okuchaza ukuthi lonto bengihleli kule ndawo, okuchaza ukuthi lonto inginikeze imfundo mina ethi umuntu shuthi uhlukene kabini. Kukhona umuntu lo simbona ngelihlo leli lenyama, kuzoba khona lo ke ngoku ongaphakathi
Bebathandwa lonke ngokwengaphakathi isibongo kwakaNgcobo ngiyaxolisa uNgcobo isibongo kodwa uNgcobo akunguye leni imbonayo cha nibona indawo ahleli kuyo azothi ngomso xa eyishiyile le ndawo ishiyeke ingakwazi kwakushukuma nithini nina nithi uNgcobo niyahamba niyomfihla uyifihla njani into engizothi mengibuya kuwe ngithi nimfihle phi uNgcobo ungithatha uyongibonisa okuchaza ukuthi umoya onguNgcobo ngoba ngumoya ovela kuNkulunkulu ngumoya owazalwa nguNkulunkulu sisho thina makholwa sithi okuzelwe inyama kuyinyama kanjalo nokuzelwe ngumoya kungumoya okuchaza ukuthi ke ngoku uma thina sizelwe nguNkulunkulu kuchaza ukuthi singumoya cha osuke wanikezwa indawo yokuhlala kulezi mizimba esiyibona ngelihlo lenyama Ilo Thixo ke esibizelwe kuyo mina engibizelwe kuye ngosuku namhlanje ukuthi ngizokwazi ukwehlula ubaba uGigaba ungenze namhlanje ngawo ngakwazi ukwehlula umuntu ozelwe ngowesifazane nalomuntu ozelwe nguThixo isidalwa sikaThixo ebathanda uThixo akafi akakwazi uThixo uzala into ephinde ife umuntu akafi ngoba uzelwe nguThixo ngamanye amazwi sishiya nje Lilo asishiyayo khake ngoke sikuthandazelayo sithandazela ukuthi uma sishiya le ndawo singakuboni mthandwa ukubola kwayo indawo ohleli kuyo usho baba uGigaba namhlanje uthi indawo ohleli kuyo ishiye uye enkosini ungahlali ekakwayo ude ubone ukubola kwayo kodwa lokho uzokwenza ngantoni na ngokwamkela uYesu njengomsindisi empilweni mina ngiyabonga kakhulu babu Jamu ngiyabulela baba uThixo baba okwenze kimi ukwenze nakwabanye Nkosi umuntu ungathathi ukuthi umuntu ukhonzaphi then umyeke mbize umuntu ngoba singaba kaThixo sonke so into yenze kumbaba ngiyabulela kakhulu maningi amazwi esengwazwile ngifundile kakhulu ngaphakathi kwaleli bandla and nginesho ukuthi zikhona inamba sengibonile ukuthi ngizozifumana apha just ukulandelela ukuthi sikhonza njani kuya phambili ngiyabulela kakhulu ake sishaye isandla kakhulu egameni likaJesu haleluya haleluya ulwa hlelwa babona nomfuli Jordane wababona bekwele likasimulo bephakathi kwabo uJehova ulwandle lwababona ulwandle lwababona umfuli Jordane bekwele zimulo bephakathi kwa Jehova ngicela nje mfowethu uyacela khulu mfowethu usuka eMaritzburg uyacela nje ukuthi ke ngimnikeze nje owakhe u5 minutes then bese ngiyayikhulula ke bazalwane lwavule kulwandle lwavule nomfula wahlele muva bekweli ngasimulo bephakathi kwabo uJehova lwavule kulwandle
abathandekayo mangithatha ithuba ngibulise wonke umndeni wakaMdunjana kanye nomndeni wasekhweni lakhe uMdunjana wonke nje ihlobo zonke zakaMdunjana ngiyathanda ukubulisa egameni lemfowethu uJesu Kristu. Mfundisi uGigaba ngiyathanda ukubingelela ncike inkosi mfowethu uDlamini ngiyathanda ukubingelela mfowethu Sebelikhulu. Ngibingelele nje zonke ingceke zikaNkuluNkulu babuzuma ngila ngenxa yakhe ngiyathanda ukubingelela baba. Zonke ke nje ezinye ingceke zikaNkuluNkulu ngiyathanda ukubingelela egameni lomfowethu uJesu Kristu. Amen. Cha bazalwane ngithi nje uMC akangiphe nje kancane nami ngisike elijiliyayo ngoba lensizwa siphilile nayo kakhulu. Ngibe nepain enkulu ngomgqibelo mangizwe indaba zakhe ezingezinhle. Kodwa ke ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi khona ukukhala besikhala naye masuke ngoba siphile kakhulu naye eMaritzburg. Ukumazi kwami kwaku2009 ngangisathutha izingane nje zesikole by that time sasuye sihambe naye eFT safunda eNotdale up until azahlale khona eNotdale ngangisuka eSweetwater shone khona eNotdale ngimvakashele makwama weekend indlela ebesizwana ngayo nalensizwe. So nje siphilile kakhulu kwazi kwaba saba neteam kanye nomfowethu uDlamini webhayi besishumayeza khona abantu simisa khona amatende samba ama home cell sishumayele ema university sishumayele ema FET yonke indawo le ndoda ama home cell everything ubemthanda uNkulunkulu mfowethu uThula and uthando lwalomfowethu ngiyalazi. Iyona nje into engikhathaza kakhulu ukuthi mhlawumbe kube ngilitholile ithuba nje noma lokuvalelisa nje esembhedeni wakhe wokugcina ukuzombona nje manje ngikhathazwa kakhulu ukuthi sisivuya ukuthi angilitholanga ithuba lokuba ngimbone nje uThula noma ngavele nje kwanje ngumuntu ozwa nje into ekushayayo nje same time kade ungayilindelanga njengoba besho umfowethu uGigaba. Kodwa ke kukhona konke lokho uJesu abemshumayela uThula umfowethu umfundisi uMdunjana uJesu yena loyo indawo ipain esikuyo yena usendaweni engcono kakhulu. Alibonge igama lika Jesu. Namhlanje inhliziyo zethu ziyalila ingqondo zethu zidungekile sisefine limnyama sixakekile. Kodwa iqiniso lithi uThula yena usendaweni engcono kakhulu. Thina sisamshikashikeni kuningi okusikhathazayo abayibaxakwe izikweleti khona la. Nasemndenini yethu khona okusixakile kodwa abanye baxakwe izifundo kuningi okuxaka abantu. Alibonge igama lenkosi. Kodwa yena usendaweni engcono kakhulu. La khona lithi iBhayibheli ngisho inyembezi ziyasulwa. Alibonge igama lika Jesu. Kunendawo awubathandekayo kunendawo esibizelwe kuyo. Kunendawo endesikthanda kakhulu ukuthi inyembezi ezibankulu kakhulu ukuthi umuntu afe engazani noNkulunkulu. Kodwa owazana noNkulunkulu kufanele ngabe kube sime kahle mfoka Gigaba endabeni yokhona. Engabe sithi uyadela wena osulapha. Ngoba njengoba siphila nje anything can happen. Abanye ngenzeka ukuba ubukholwa ikona ukusindiswa kuyikusindiswa imihla ngemihla. Alibonge igama lika Jesu. Akusiyinto yenza manje noma wayenza 10 years ago mose ucabanga ukuthi ku right kuphelile. Alibonge igama lika Jesu. But usuku nosuku kumele ukuthi uzibuyisele enkosini ngoba sometimes siyaphambuka endleleni. Ikungakho izwi likaNkuluNkulu akusibo bonke abathi inkosi inkosi abayobona umbuso wezulu. Abanye bashumayelele kodwa ngeke bawubone. Abanye benza izinto ezinkulu bamenye babizwe kuma platform amakhulu ngegama lenkosi kodwa ngeke bambone. Alibonge igama lika Jesu. Sibonga nje into eyodwa sengibuyela phansi ukuthi umfoka Mdunjana uliphilile ivangeli wamsebenzela uNkulunkulu njengoba besho umfoka Gigaba. Kuningi esikufundile kuye. Alibonge igama lika Jesu. Awukhona intshumayelo yakhe abethi uMefiboshethi ubelunyonga. Nkosi Jesu. Ubethi naseyisho le ntshumayelo uyizwe ukuthi isuka ngaphakathi kuye. Alibonge igama lika Jesu. Athi isimo sakhe sehlele etafuleni sasingasabonakala. Ngoba uNkulunkulu mayefika kunezinto akukhava kuzo. Kunezinto akususa kuzo eziyihlazo. Kunezinto odume ngazo kodwa mayike wafika kahle wokubeka etafuleni lakhe konke kuba ngokudlulileyo. Ngiyabonga.
Asishayisa kakhulu egameni likaJesu. Ngiyacela nje omama bathathu. Omama nje bathathu bavele bagijime nje. Wena wahlala wathula. Thina sikhonzi. Ay wahlala wathula. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyabingelela onyawonhle egameni likaJesu ngokusithoba. Obaba befundisi. Omama befundisi. Umndeni wakaMdunjana. Umndeni wakuboka makoti ayibonga inkosi. Ngithi ngekulunge hallelujah ukuba ngakhulume ngale ndoda hallelujah egameni likaJesu inhliziyo zethu zonke ngiyazibona abangcwele siphansi and kwathi ngesonto masifika la umfundisi wasegama lakhe mayithe ibhlungu into enzeka la kaMdunjana
wathi lo mndeni bangcwele ufuna ukukhulekiswa. Wathi singakusho konke kodwa umndeni ufuna ukukhulekiswa. Alibonge igama leNkosi. Umfowethu ke lewelela indoda ongakhuluma incwadi efundekayo. Wonke umuntu ekade la ubebhala incwadi ngomdunjana. Alibonge igama leNkosi. Indoda obuthi noma ukhamka kude ibinesmile. Indoda ebengashintshe ebusweni, bengumntwana kaNkulunkulu. Beyafike kwami le engolweni sihlale ngisithi umakoti uzokabuza ukuthi ukephi namhlanje. Ahlale sixoxe nobaba azaphume ngo11. Ngithi uzokabuza umakoti ukuthi ukephi namhlanje. Indoda abangcwele ebimthanda uNkulunkulu. Akekho bengayazi kulendlu. Uthula bezihambela izindlu zaNkulunkulu engakhethi ibandla. Ebathanda abantwana bakaNkulunkulu. Silimele kodwa ithe incwadi namhlanje. Mihla yozelwe ngowesifazane. Mihla yakhe yalayuza. Igcwele ukuyaluza. Ithe incwadi yokugcina mayifundwa emazwini. Thixo Baba, ngiyawubeka umphefumulo wami ezandleni zakho. Tazima ukulentaba eseshilo baba ethi yakhe imihla ekugcineni uyoyibeka kuphi? Inhliziyo zingaba buhlungu kodwa uthula uhlele kahle esifumeni sikaAbraham. Ngoba uhambe emazwi uNkulunkulu. Mfowethu ulihambile ibanga elihle. Qane bengashintshi lo afike ekhaya athi makudunyiswa. Libonge igama leNkosi. Nala ikhama sifikile kuyadunyiswa. Alibonge igama lika Jesu. Hlalile ebukhoneni baNkulunkulu. Ulifezile ibanga lakhe. Kazi mina nawe siyofika lesikhathi sikephi mina nawe. Isikhathi sika Jehova abangcwele sifikile. Somdedela umfowethu ahambe alale ngokuthula. Besimthanda besalindele okuhle kuye kodwa uNkulunkulu uvumile ukuba kahambe. Kazi mina nawe siyophelela kuphi? Lo mbuzo ukuthi imihla yakho ichithela kuphi? Shilo babe kade evula izwi lentaba wathi yakhe imihla uyoyichitha kuphi? Njengoba uhamba ukoloda kulomhlaba, lo mhlaba ongasiwona wakho, uzudelela uthi hayi mina ngeke ngize ngikholwe ngoba lento yosibanibani kanti lento yanoma ubani. Alibonge igama leNkosi. Sicela umethemba uNkulunkulu. Singawadelela amabandla ewonke. uNkulunkulu khona. Mfowethu bekholwa. Noma ubani ufundile ngencwadi yakhe la. Wabhala ngothula. Insizwe bengashintshi. Ngithi ma bosisi nawo makhodi. Nize nimbheke uNkulunkulu. Ngabe sabheka abantu manje kodwa nibheke uNkulunkulu. Uzophila empilweni yenu. Uzophila akamshiya umuntu. Ngabe sabheka abantu ukuthi kwathini cha hlala nedolweni. Landele enyathelweni zababa. Wathi mayifika ekhaya wathi yonke lendlela sizoyihamba. Akukhathaleke umngaba keGoli noma ngaba seCape Town kodwa yonke lendlela sohamba ngomkhumbo wodwa. Bengithanda ngothula. Feka kahle ithambo lakhe likhona ma ulibonile. Shile mina wathi mntwana wami ngikubonile ngize nganela. Alibonge igama leNkosi. Baze bathi abantu kungcono ngoba ufeka kahle ithambo lakhe ulibonile. Lawo mazwi ngasho ebusuku ukuthi umfowethu simdedele bencwadi efundekayo nencwadi ebhalekayo. Alibonge igama leNkosi. Amen. Woza. Mama bengasonto siyayivala inkonzo. Manje ngeke usuma siyayivala nje. Ya. Uthi yebo. Moya wami uthi yebo. Uthi yebo.
Siyanibingelela abangcwele kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Phathwa hlelo. Hallelujah. Wamabheka kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele umndeni womdunjana. Kwelihle igama lenkosi yethu Jesu nezihlobo zonke. Izinceku zikaNkulunkulu. Bazalwane diphuma igcilima. Hallelujah. Ngenxa yalomfana abanye bakhuluma nje abamazi ukuthi uvelaphi. Hallelujah. Hallelujah. Khuluma ngomuntu endimaziyo elusana emncane semncane. Uma wakhe nakuya apha bazalwane bafikela kimi. Amen. Hallelujah. Bathi bacela uzogcina. Hallelujah. Isikhuluma kusekhona ubaba umdunjana. Amen. Sabagcina. Hallelujah. Sabagcina kwaze kwafika isikhathi soba hallelujah mabazokwakha apha kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Xa sebesakhile bazalwane. Amen. Kwabonakala ukuthi futhi yakhulunywa lento uthi sizabadedela. Amen ngoba amen banebandla labo kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. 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 Bamba kahle bazalwane. Dikhuluma ngabantu ngomntwana bathandikayo ohloniphayo. Hallelujah. Andikhulumi ngevangeli eliphakamisa amelele isiphakamisa eliphakamisa amanye amavangeli. Dikhuluma ngevangeli bazalwane. Hallelujah. Elilinganisa umuntu wonke kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Bonke abafana balapha kwamdunjana bayandazi nomama uyandazi. Lithi ke izwi eliwileyo apha kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Umuntu ozelwe ngowesifazana imihla yakhe emifutshane iyavela njengembali abune. Uyabona bazalwane bengeke ndisuke epasikeni ndikhathele. Amen ndize apha kungabikho into endiyitshoyo. Kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Ngoba uJesu wavela kweyami impilo. Amen. Lathi izwi nqali hallelujah nqalikhulunywa ngomnye umzalwane. Hallelujah landithinta. Elithi hallelujah. Mina kuthiwa waphindwa wakhuluma wathi mina amen ndikukhanya kwezwe. Ondilandelayo kasose ahambe bumnyameni kodwa uyaba nokukhanya kokuphila. Ndihamba apha bathandikayo kungenxa yokukhanya okwavela kweyami impilo kwalihle igama lenkosi yethu Jesu. Uthi uJesu ke bathandikayo hallelujah uthi mina ndiyisinkwa sokuphila. Odle mina odlele sisinkwa uyaphila. Umthunjana njengoba elele apha njuthula amen bathandikayo akekho la yena umoya uNkulunkulu akekho uNkulunkulu yena ulindile eparadise ulindile. Uyaphila umoya wakhe. Singakhala thina sikhale thina silapha hallelujah emhlabeni kodwa yena uyaphila kwelihle igama lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Ndizawuhlabelela kube kanye ndihlale phansi. Ndibona nezinye izinceku endazigcina kudala uZenda abathandikayo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh kudingwa nasibane ngo Jesu nilanga kudingwa nasibane kudingwa nasibane Oh
ndifakaze ndingaziwa ngoba bakhona abafakazayo haleluya bengazitsho kanti ufakaza nje sisigebengu secawe haleluya uthi kucawa nje yena wenze zakhe izinto ezingayifanelanga icawe haleluya mna ndikubaba uSomana bazalwane enkampini egcilime enkampini ndisindisiwe egameni lika Jesu ndisebenze kakhulu apha kwanzimakwe ndithunywa inkosi kwelihle igama lenkosi yethu Jesu njengoba ndisitsho ndithi ndisebenze noyise wabo aba bantwana haleluya kwelihle igama lenkosi yethu Jesu ndema bathandikayo ame ndake beqwayi ngoba ikhona lento ukuthi sivele singafunani sodwa singabazalwane haleluya amen baze bahamba haleluya siphila kahle kwelihle igama lenkosi yethu Jesu haleluya. Moya wa uthi yebo uthi yebo uthi yebo moya wa uthi yebo uthi yebo Nkosi yami umoya wami uthi yebo uthi yebo uthi yebo moya wami uthi yebo kodwa inyama ayivumi egameni lika Jesu umntwana kaNkulunkulu kusindisiwe izono zami zaxolelwa ziyaxolelwa ziyoxolelwa abantu bonke igama lenkosi angibingelele baba umoya ingcwele othe wahlanganisa kulobu usuku egameni lika Jesu ngibingelele worship team ngiyanibingelela egameni lika Jesu mfowethu osihlalelayo MC siyabonga mfowethu angibingelele ama leaders wonke akhona ngokukhethekile indoda eyangifundisa ukuthandaza haleluya nokukhahlela emimoya haleluya egameni lika Jesu apostoli babuzende ngiyabingelela egameni lika Jesu ngiyathoba mawukhona malibonke igama lenkosi haleluya ngeke bazalwane uzomangala haleluya kuthi abose manje wayikholwa evele ekholwa haleluya ngisho umuntu angibeka intweni engisahlele kuyo anyakazi haleluya ngoba zange ngibambe yena ngave ngabamba uJesu haleluya wanginika into ongeke ukwazi ukungiphuca haleluya ngibingelele ngokukhethekile umndeni wala ikhaya kaBudunjana abakhaya bomakoti ngibingelela kakhulu mamncane mama uBudunjana omncane omdala
yonke imindeni ethe yaphatheka kulesi simo uNkulunkulu athe wasenza noma nje kulokuhlanganiswa inkosi inkosi ebonile ukuthi ebusuku ake sihlanganise kanje malibonke igama lenkosi. So engifuna ukusho ukuthi haleluya lento ayenzeke la ayikho ngomuntu is not a mistake for anyone, but it's a choice kaKristu ukuthi ubonile ukuthi lesi sithelo sesi right for ukuthi ngingasidla. Haleluya. Ngoba noma ubani metshalile ulindele ukuthi ngelinye ilanga uzovuna. Haleluya. So lithi iBhayibheli mawufunda incwadi kaJohn 15 mina ngingumvini ona kodwa ubaba yena umlimi. Haleluya. So umlimi uyena okwazi ukubona ukuthi lento engitshalile ensimini isi right, and umlimi une right yonke yokuthi into ayitshalile eyakhe. Haleluya. Namhlanje kukhulunywa ngomkhawulo, malibonke igama lenkosi, ukuthi lento umuntu ngoba izelwe, haleluya, izophelelwa, malibonke igama lenkosi. Kwakhulunywa ngembali into ekhulayo ukuthi makuvela manike nibone ekseni ibanhle malisaphuma ilanga, ihambe nelanga lishisa uyibona ukuthi yona imbali, kodwa ukushisa kukuyasho ukuthi kukuya kushoneni kwelanga, malibonke igama lenkosi. So imbali into evela ithembise engathi mayi ubuhle bayo awungeke baze baphela, but namhlanje ngizumfundi wezwi ethi into edaliwe iyaphelelwa, into ezelwe iyaphelelwa. Hallelujah. Your expiring date is coming. Hallelujah. iBhayibheli mawufunda incwadi yeSambulo 12, haleluya, lithi ngakho khumbula umdali, khumbula umdali zingakafiki insuku othi awuthokozi khona. Lithi mkhumbule ebusheni bakho, ngamanye amazwi azana noNkulunkulu ufresh, azana noNkulunkulu kuseyisikhathi, azana noJesu uphile naye. Haleluya. Ukuze makufika lesikhathi bathe abafundi bezwi uke endaweni right, omunye wathi uke paradise. Haleluya. iParadise yindlwana engasho kanjalo, yindlu yesikhashana yokulinda abantu abafebe kuKristu. Kube sekubakhona le ndawo le ekuthiwa yona iHades, eyindlu yesikhashana yabantu abazobhubha okuzophela ngabo. Haleluya. So eqaleni, haleluya, kwakade ziyandawonye, malibonke igama lenkosi, zidipha ndawonye, malibonke igama lenkosi. Kumuntu ofe engakholwa nofe kholwa zidishwa ndawonye.
wafika uJesu wathi akukwazi sengifile abantu abakholwa nabangakholwa kufana. Haleluya. Kwahlukana. Haleluya. Izolo yes ubehlile. Haleluya. Eyakho thatha izikhiya, malibonke igama lenkosi. Behlile wathatha izikhiya eyovala indaba yesihogo kubantu abazophilela yena. Sivulelwe labo bantwana bongalaleli. Haleluya. So ngoJesu sesinendawo engcono eparadise. So njengamanje sikhuluma useparadise ngoba lithi iBhayibheli abafe besenkosini. Haleluya. Ngolunye usuku they will rise. Haleluya. Bamile impiko. Haleluya. Bayohamba. Haleluya. Uma sekubuya ngecilongo. Haleluya. Malkela khala indlebe zabo ziyosenza ngenye indlela. Abanye ngeke balizwe ngoba lolo cilongo likalizwi. Njengoba bengalizwanga ilizwi abakwazi ukuzwa ngosuku lokugcina. The time is now. Umfowethu ufika wangishova ngineyinkinga, wangishova wangichazela izitori zonke zakhe zeministry, wangichazela ukuthi kwenzekani, wangichazela wathi monga yazi into ayizela kuministry akulula, kulula ngoJesu. Haleluya. Zivuka izinto zakuministry, malibonke igama lenkosi. Wangichazela wafika ngino Sunday school okushoda kakhulu le ndoda. Yafika yawakha uSunday school wagcwala edlala nabantwana wanothanda umuntu. Dlala nabantwana badlala unendlela eziningi zokufundisa ukudlalisa umntwana, zokumenza abe close umntwana, inhliziyo yomntwana bekwazi ukuyidla. Haleluya. Ngithe emndenini angibatshenanga ingane ukuthi ubaba uMdunjana shonile zoba buhlungu. Malibonke igama lenkosi. Angifuni ukuba mude namazi amaningi ngenxa simo sale ndoda. Le ndoda beke ngifike ibuza ukuthi Mhlungu right ingena lutho ithi right. Ngithi ngi right. Noma sengithe ngi right khonto ezongipha yona. Beshara into encane. Haleluya. Ngizothi kodwa ukufa komuntu okholwayo nomuntu ongakholwa akufani. Haleluya. Ngoba lo fekholwa waphila ngala. Haleluya. Romans 8 akanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu. So behamba ngokomoya akakwazi ukulahlwa. Malibonke igama lenkosi. Sengihlala phansi engifuna ukukhuluma ukuthi kuke kwafindoda ebeyingadumanga ngalutho idume ngokholwa. Igama layo bekuLazarus. Le ndoda yathi mayifa ukufa kwayo kwaveza olukhulu ushintsho. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Ngoba ukufa komuntu okade enobudlelwano noKristu akufani nomuntu. Le ndoda ibinobudlelwane noKristu. uKristu obenobudlelwano, uKristu onokhiya wokuvula linye igate lokuvula izulu uKristu. Ngiyabonga. Hey wena,
Nkosi. Ngiyabingelela. Kobaba befundisi, omama befundisi, omama ngezikhundla zabo nobaba ngezikhundla zabo egameni lika Jesu waseNazaretha ekhaya la kaMdunjane. Ayibonga inkosi. Haleluya. Bazalwane sikhathele, alibonga igama lenkosi. Haleluya. Sikhathele. Manje ndisuka phansi ngokukhathala kwami ndizogedapha. Ndiyahukwa akase nibuye egideni. Kuthiwa yo kubiza omama awufakazi nawe egameni lika Jesu waseNazaretha. Khona lento esibanayo thina singomama egameni lika Jesu. Uthi hayibo ndakhuluma ngelanga lesidumo, ndakhuluma esiguqweni, ndakhuluma ngolwesine, manje ndiyekela abanye. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Kwalihlazo bathandeka sekuthiwa kucela omama bathathu kwasuka umoyedwa, kodwa omama bagcwele indlu banoJesu. Sigcitshwe ngobaba bathandekayo, hayi bayavuthwa obaba baphuma epaskeni egameni lika Jesu. Wasena manje uvela uzibheke ubese uyazeya ukhohle ukuthi kukhona lo muntu okubizileyo lo ufaka amazwi emlonyeni wakho. Alibonga igama lenkosi. Asithethi ngoba sizithethela, kodwa khona le ndoda egxisha amazwi emlonyeni womuntu egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyamazi uthula abathandekayo egameni lika Jesu, singomakhelwane balendawo, siyamazi uthula. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Ngixolela elekamfundisi bathandekayo livele simazi ukuthi uthula. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Ngumntwana wethu bathandekayo obezithobile. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Kukhona lokulunga bathandeka kuthiwa kokwemveli ekuthiwa kufana nezidwedwe ezibolile. Uthe yena evele elungile waphindwa wangenwa nguJesu. Ayibonga inkosi. Haleluya. Sizothi dudu uma wami egameni lika Jesu. Uthe umfundisi bevula izwi. Alibonga igama lenkosi. Wathi mihla yozelwe ngowesifazane, wathi mifishani igcwele ukuyaluza. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Sikulomshikashika ke bathandekayo wongazi ukuthi le mihla yathi mifishani nje iphela nini. Ngiyamdabukela umuntu othi selibambile ivangeli abese yalithethela, angabaleki ukuthi masibaleke singemi ngoba siyazi le mihla ukuthi ifika nini. Ayibonga inkosi. Ndingumamkeleka bathandekayo, ndinguwala ngenhla egameni lika Jesu. Ndamamkela uJesu ngelinye ilanga, wenza umehluko empilweni yami eyayinkulu. Sasixakekile ekhaya. Alibonga igama lenkosi. Ingumzohlelelekile ngohlobo lungumangaliso. Isitha sasilwa nathi ngale ndlela umama uMdunjane isitha silwa naye ngayo. Ndiye ndithi kanibheka impilo yakhe ndithi kufana neyomfazi owanizalayo. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Uthi uxakekile bathandeka uthi kawukhulisa umntwana, akhula umntwana, ukhulekela ukuthi athole umsebenzi, awuthola umsebenzi avela hamba yoshipha angazabuye kwayena. Alibonga igama lenkosi. Angabhali nakweleswekile. Alibonga igama lenkosi. Haleluya. Sisidla imbuya ngothi sibamba siyeka bathandekayo. Ndandithi esikoleni ndandidatyukelwe ngakothisha, izincwadi ndizithengelwa ngothisha, iuniform ikhukhile. Ukubona lento ogqoka ishirt, sasigqoka amashirt, uligqoka ishirt libe nesikofu akho insipho yokuliwasha. Alibonga igama lenkosi. Ayikho insipho ukhalele kwesinye isikhathi ukuliphendulela kuvele le ndawo engaphansi azoba clean. Ayibonga inkosi. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu wethu emuhle yafika ivangeli endaweni esakhe kuyo, kwashunyayela izwi, samamkela uJesu njengenkosi nomsindisi, sabonakala isiqhamo sokukholwa. Masibekezeleni bathandekayo. Bekuthiwa ngolwesihlanu kufeziwe, kwathi isikweleti sikhokhiwe. Alibonga igama lenkosi. Into besimkweleta yona uSathana seyikhokhiwe. Alibonga igama lenkosi. Hlawuliwe ityala, asisahlaba izimbuzi siyonqanqaza emsami, kodwa thina sibiza igama likaJesu. Haleluya. Ayibonga inkosi. Ivangeli ke bathandekayo ndafikela la kanzima kwe. Ndafika liphilo ivangeli kwaMdunjane.
ubaba la ekhaya wayemude madoda alibonga igama yabona la ekhaya ba emzini womzalwane akusilwa haleluya la ekhaya ingaqala mama uMdunjane ngoku ngoba sengekho ubaba uMdunjane la ekhaya sazi ukuthi la ekhaya kusilwa jiki yaba ngumzi oqala lo subona ukuthi kakhona umngcwabo kungabikho jiki asazi ke ngoku nobulisililena wesiphathi kufila umfundisi alibonga igama lenkosi haleluya sami isibindi nathi kasesimamkelile uJesu sathi ayakhanywa ekhaya lomzalwane akunukiswa ekhaya lomzalwane haleluya bambelo mama bangakohlula abantwana ngoba abantwana bethu bazalwana bafika bafuna usilawula alibonga igama lenkosi haleluya nabamama uMdunjane bake bafike bathi sinjenje mama ngoba bazalwana khona izinto ithi ayinceke ibilapha yathi abantwana bakho bahluphe kanje ukuthi bakuqaliwe njengoJobe uqaliwe alibonga igama lenkosi haleluya khona zangoma esezikhona eziprofetha noba uzanga ukuthi awuchongonto uMoshe ukuhlala eduze kwakhe eTexini aphimle aphinda thimle alibonga igama lenkosi haleluya hayi kuthi kwabaqala thimle nami ndithimle uthimlelani ningakuzanga nto ngoba ndithi unendumba yakho fanele uthimlela umuntu oyendumbeni yakho manje waye uthimla eTexini entweni kanoba ngubani abuye kumntwana ethimlelwe sisangoma kuthiwa izinto zami zingalungi nje mama kokukholwa kwenu ndithi rakamaya sikamaiphai ndithi ngegama likaJesu haleluya nalesi simo sizodlula anduzukhothama kwabanye uNkulunkulu haleluya asikhothami bazalwane alibonga igama lenkosi kwabekwa umphongolo kaJehova endlini kaDagoni haleluya yangumphongolo ngapha yanguDagoni ngapha kuthiwa kwakusenzeka inqaba alibonga igama lenkosi bamshiya uDagoni amile xa bebuya kusasa uDagoni takhotheme bamvusa bacimba iphutha bathi hayi noba kungenile umoya ngewindi bavala amawindi babuye kusasa babuye sihlaphukile ubuso haleluya singcwaba umfundisi la alibonga igama sizolishumayela ivangeli likraka noba likraki alibonga igama lenkosi sizolishumayela uthanda ungathandi sizothi intombi yohlukana nosono iphuma ithi kugelekeka insizwa yohlukana nesono iphuma ithi kugelekeka haleluya haleluya ke mama uMdunjane ngelanga ekuhamba ngaluthu la angaze bazalwane haleluya bayahamba abantu emhlabeni zange ndifile so helpless ndizive ndiphelelwe ngamandla haleluya inyanisile into ethi abalungileyo bayasuswa kungabikho umuntu oqondayo ndabona ngelalanga likaThula abathandekayo kuthi ngempela abalungileyo bayasuswa kube sekungabikho umuntu oqondayo nalabo esitshela ukuthi uyaqonda ingabe siyaqonda haleluya ndandikhala okwamxetha umama uMdunjane haleluya ngoba ndithi yini Thixo inceke encinci sisafuna ukushinyayeza ivangeli alibonga igama lenkosi haleluya kule ndawo yethu bathandekayo kukhona umkhuba osowukhona ngoku abantu bayasiyaleza sizowushafutha ezulwini hale bave baziyaleza abantu yo hayi mawonke bensindizoya esontweni kani imngcwabe kakuhle kangaka nobambili umuntu ongakholwa bambili siyasogwini haleluya ngoba abantu abazukholwa kuthiwa lana into ibifakazwa ngamakholwa la endlini kuthi uthula ivangeli belishumayela manje lithi mamzulu
jamba ukholwa ndizongcwaba wena nomyeni wakho kuphela abantwana bakho abangamamkela uJesu ngeke ndibangcwabe thina abambili senza into wrong leyo kufika emzini womuntu ongakholwa abazalwane masiye emngcwabeni sifike nathi sibe ngosithuzi sizotha ngoba abantu abazumamkela uJesu ngendaba yethu haleluya siza ngamamkezi uzothi umuntu azi yebazalwane ndifile ndathi lenceko iprofethile ukuthi khona abantu abanjengathi nobambili la emhlabeni haleluya bathi abantu abazubasaya esontweni ngenxa basiyabangcwaba noba bakhona ningake nilinge niniqhwethe mina kanishonele ninganiqhwethi ningathi makawonga ngoba ukhona sicela umbambili nawe ungathi ukuthi mawonga nawe mamdunja nawe unayo lonto yokuthi hayi mawonga ngoba ukhona ngicela uphathe lenkonzo angisazovuma mama ngizothi ndiyaxolisa ndoyika lo ngaphezulu haleluya masiyana kuma siyakhonza uThixo bathandekayo masamkeleni uJesu sibe sesiyakhonza alibonga igama masiphele nesisikhathi sokuyobhalisa esontweni bhalisela ukungcwatshwa xa umamkelile uJesu ugijima ungasema khokha izinto ezikhokhwayo esontweni yo ababhekisisa abantu abangakhonzi benjabula mina ngokondlela izitulo ezininzi pha ndithi umama Mdunja niyazazi ukuthi uyakhonza nothula futhi bekhonza akukuba umzalwane athe bengakhonza ondlala izitulo zijikeleze kanje yabo kanje kulesine baba umzalwaneni wami kanje amazwe bengakhonza ndingena sendisho ndithi sodlala yebo noJesu ndisho disibhakisho ndizithi ngeke ngixakwe ukugida mina ndigida noba ndodwa kanisenkonzweni disibhakisha ndizinqumbanise pha ndithi ndifuna uthi ndisentla ndibe ndisemnyango alibonga igama lenkosi ngoba isipayisi siyanivumela abengayimzini wamuntu ngolosine bechiba amadumbe ngolosine behlakula ngolosine betheza sithala ukuthi sihambe singcwaba abantu bakaThixo bengakhonzi thula uhambe kahle bazalwane hayibonga igama lenkosi haleluya ukukhona ubaba othela abathi xa ifike exakekile elambile nami ndambona kwaShoprite eqhuba ithole enkulu epakisha ezimpuphu le o2.5 beyingcwaba haleluya dathi hayibo yethula hayibo kwa gross o2.5 impem ungavela uthatha iqongwe noba amaqongo amabini wathi hayi mama ndenza amaphasela ndenza amaphasela ndihambe ndinika abantu abahlelelekileyo bangaphi abafundisi abenza leyo nto abafundisi balesikhathi ngogumbela kwesabo bafuna imali eza kubo abafuni ukusizwa abantu abangathathi intweni alibonga igama lenkosi ndashumayela kaShoprite yandazi izulu lamali ngakanani kwama wonke umuntu wanibheka ndathi lithi isilenkosi imisebenzi yokholwa mayibonakale alibonga igama lenkosi ukholwa kungena imisebenzi kufile wapakisha umntana Mthunjana wabethi kanti mama ayashoda xa ndisuka la ndizophuma ndiyongeza kaShoprite eShepsi angatalike noba imali yebandlana mhlambi bayanika ukuthi bathenga kodwa the fact yokuthi wayinikwa wabe sesenza umsebenzi wayo ngoba abanye abafundisi unikwa imali hayi bese ngawenza umsebenzi wayo haleluya egameni lika Jesu siyabonga impilo kaThula ndibonga babugiga bafuthe vuma mamdunjana yakhumbula ndathi ngela langa ndathi uThula simbonile khonza sambone backslide alibonga ndathi mhlawumbe noma khotha uzonizonda ngoba bathanda abantu ukuthi kukhulunywa amanga xa sekushonile umuntu ukuthi hayoko wavele wakholwa sambone backslide wabiza itende like ake mina kaningaqondi kahle uthi noba ungajuluka mntakana nsika utsho manje uthanda haleluya asisukunyiswa ukuthi ucula kamnandi kuba khona leyanto
ethi kakucula asikho isidingo seworshipper ukuthi lithi kacula lidalithi sukumani iyasukumela lanto iyaziqubukela umuntu usumhlabeleli kube sekukhona into ekusukumisayo esidalweni haleluya wathi uthula ayi wagida wajuluka wahlala phansi wagida uthula wathi itende lalila kule ndawo inene wagida uthula wathi yambona ubhekisa kum wema wathi uba wazi izolo la hayi ndidlulile khonapha mina ngisahlola umoya iwashi lisatsho lithi ngoba siyahlola bathandekayo yeke ukuthi manje xa ningakuthatha mama uMdudane ndikhuphele eminyango ngoba ndibona into erongo kuwe uzonisenduneni akufani nabakhokheli bakudala siyabona umuntu ashumayela ajuluke la kodwa ukuthi yini lekhala emva kwakhe bona ukuthi siyakhala alibonga igama lenkosi kodwa asuzusho lutho kodwa siyakhala yaxolisa ukudla isikhathi Hallelujah. Umvangelikazi lukaDemila akudlalwa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane egameni lika Jesu waseNazaretha. Sikhona la sidelile ubuthongo bethu ukube siyoba umndeni wakaMdunjana sududuze. Hallelujah. Futhi soshiye noNkulunkulu ophilayo. Ayibongwe inkosi. Angisukumi namazwi amaningi egameni lika Jesu kodwa ngizothi nkosikazi kaThula gogo makaThula siyaphuma thina manje siyolala emakhaya kusasa siyabuya siyaqina wena uzosala naleli khaya wena uzobuka indlu kaThula ngale kube sekuvuka amaminiti yinyaka mininto engifuna ukuthi isale kuwe sala nomthandazo sala nokuthamba uNkulunkulu sebekhulumile kodwa ungakuyeka ukukhuleka bakubone onomtha bathi makwenze njani kanti sayifikile imagnet izokubamba haleluya uma Paul noSila bayendaweni yokukhuleka bephazamiseka ngoba intombazane egcwele imimoya iyabakhomba njalo ithi laba bantu baphethe indaba zophezonke iright lento eshiwa intombazane kodwa baqasulwe ilento ukuthi ayiphuma endaweni eright sawukugila umhlaba oPaul bathi siyalala emoya thi ayiphume kuyo laba bantu badukisizwe lethu singamaroma kungcono sibandindinye sibashaye ngoba into sithola lapha isiphelile noma isihambile akuqinanga lapho bazovalelwa tilongweni hamba wena ngobiso obizwe ngalo olo matha mabevalele tilongweni bathi wamnganami lapha lesade siyokhulela khona asifinyelelanga hayi nalento ela etilongweni khona asithandaze hayi angikubingelele mshaye iphungu phathohlela ngasuka ngandiza ngaka hayi wishiphasi uNkulunkulu uthi ngimbingelele muhle uNkulunkulu asikhonze ngoba sikhonza noma isimo singavumi sibheda kodwa hamba ngokulalela uNkulunkulu ungahambi ngoba izola abantu phazamisakele uJohn uNkulunkulu amkhombe eNiniva wathi mayifike hapha wangayibona iNiniva wabona iTarashish wathi uNkulunkulu hey waJona mina ngithi le wamisela inhlanzi yamguqula inhlanzi yambhekisa eNiniva yafike yamhlanza emhlabathini owomile
Haleluya. Lashisa ilanga ngoba ilanga vele lizobalela. Wawubona umthunzi. Njengoba abantu bethanda imthunzi. Yabafundisa abakhuluma kahle. Babese bethi bayohlala bangisicashela ngaphansi kwesihlahla somhlakuvu esinomthunzi. Usiqalekise uNkulunkulu wena sihlahla. Yifa. Haleluya. Hayi uthula no ingane. Khonze no baba wakhe. Nalesi salukwazi. Baba uMthunjana. Siyamba singena naye. Ngathi uzongixaka manje uMthunjana. Ngoba ngisakuyithanda lento yokholo. Inkinga uvana kunikeza izwi. Hayi ngivana ngilifunda. Kuthi ngenza njani? Athe ngwalichaza. Nayi bamthunjana ngiyamthanda uNkulunkulu kuhlalele phansi. Asengicabanga ukuthi ngizomdoja manje. Ngoba ulena njalo ngisukumisa. Kodwa into enkulu khona lento engibambayo kuye. Akuvumi ngimcebule. Ngoba ikhaya lendoda kaNkulunkulu lekhaya. Wawubamba uMthunjana umphongolo. Umphongolo uthe manje uMthunjana. Ngobona usala kugcina. Wawubamba ugcina. Wantantana abafuwa bokhona la ebamba umphongolo. Wayamba ugcina. Nanku umphongolo mama uMthunjana. Wawubamba uthula. Wayamba. Usakhona umphongolo. Haleluya. uNkulunkulu uyabona yini amasu akuthi uthe hlalonhle hambi yohlola iBhayibheli nangu umphongolo sengiyakuthatha thathini uNkulunkulu umphongolo kodwa ubekile uqinisile sasovuka la sasovuka indoda kaNkulunkulu haleluya sele kahle Mthunjana wasala abantwana bayithobile haleluya sizoba naloko mina ngijalile ngoba bengithi nama ngivela kusami isikolokolo engikhonza kuso ngiphuthumeleza likwazi sizokhonza lendlini siqale sihlalela phansi noJoshua Joshua ayishi uzoyiza uthula ekhona le akuthi hayi uNkulunkulu khona ngilindele phela mina ukubonga ngoba ngithanda nokubonga nginconywa akwenzekanga kanti icebo likaJehova ngevizwe umuntu ayibonge igama lenkosi haleluya sihlale khona ebukhoneni bakhe asihlali ngoba sithanda ayibonge inkosi haleluya kangasho ngikwenye indawo hey ayibonge inkosi zangibheka iboshwa zangiqoloza ngathi amen haleluya ngathi hayi nibona abazalwane siziboshwa la not ya akabhala umuntu ukuthi into ethile akayenzanga yini uyabona uthula mina ngiyamqonda angimazi kodwa ukhona umazi kangcono uNkulunkulu selivaliwe idokhethi lakhe kusene lami wena ngoba uyamazi wena mina bengimqonda mina haleluya ayibonge inkosi haleluya musu ufuna ungazi ukhona ongazi kahle wena uyangiqonda wemame uSaul ukowaqonda uAnaniya wamthuma uNkulunkulu ngiyakufuna uSaul wathi hayi inkosi ngiyazi ngalendoda ngiyayazi ngalendoda enayikhanda ndlovu umbili wathi uNkulunkulu hayi isitsha sami sokudlela ngoba uNkulunkulu akafuni izinto ezingcwele ngcwele ufuna into ezingcolile azodlela kuzona ayi ave thina siyajajana thina akekho ngcono noma ubani unaGibhithe lakhe hayi ukuthi uNkulunkulu angababoni eGibhithe abantwana bakhe wayebabona into enza baphume eGibhithe izinyembezi Moses ngizwile khala kwabo hamba uyobakhipha haleluya wabuza uMoses Nkosi babe ngizwa bathi ngubani Moses uzobuza mina
ake ubuze kuNkulunkulu ukuthi umbili manje Nkosi iyona ndlela yini ngoba sesaba thina ukubhekisa uNkulunkulu kodwa uMoses wathi bayothi ubani ngifika wathi hamba tshene uyothi nguye haleluya hamba negama leNkulunkulu usukuyamba nokujaja khona ungazi kahle ayibonge Nkosi haleluya hamba senda ngobizo obizwe ngalo ngeke ngishintshiswe yimi ngeke ngikushintshise uNkulunkulu oyaziyo ukuthi leyambo lo halo liyambo lihambayo livela kuya livela umuntu nxeshe nkosikazi yabo njengoba uketsheza kanje nje umhlunje ngiyakubona umhle kodwa basophe ingozi yokuthi bazoqala bona abangani bakho bathi wakhuluma kangaka nendoda yami manje thena ngasaxebuka ingoba ngasekho phathini wakho wena uvane umbathi veili athi mekubheka uNkulunkulu akubona ugqoka iveni ngoba iveni liyingozi liyaphuma nasendodeni uyibona imela athi iyaqeketha wona kodwa alikho iveli khulekani iveli uNkulunkulu angiphoza phela ungathi ugqokeni iveli hayi silibona ukuthi linezimbobo kodwa lo Nkosibule ngibadi haleluya siyabonga mphathi wanhlelo kade khona iqongqwane la egameni lika Jesu nikuthandazela ukuthula umuntu njani nikuthandazela ukuthula uNkulunkulu nikuthandazela ukuthula uJesu uvukile utheme evuka kubafundi bakhe wazibonakalisa wezwakala ethi ukuthula phakathi kwabo ekhona uThomas babexoxa abafunde khona uThomas ngoba namhlanje sihamba noThomas uNkulunkulu uzosala nawe makoti gogo mndeni wakamdunjana uNkulunkulu akaniflathele hayibonga Nkosi khona isilwane asikuthakathakanyana nje mofunda nje lapha kuzaka ngisalikhumbula ivesi kodwa imbila thakathaka impela imbila mofika edoleni lasihlala khona takazenda kuthakathaka uyabona ukuthi kuhlala isilwane la esithakathaka kodwa masidla sidla siphezulu kwedwala hayibonga Nkosi uma sibona isitha asibalekele kwenye indawo sibalekele edwaleni noma kuvuka nami iphi imoya emndeni wakamdunjana ningene phakathi kwedwala athobhala kahle ukhona umboshongo namandla obalekela ukuyalondeka amen Haleluya. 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 Ake senze kanjena ke manje bangcwele. Kuzosukuma uma ngoba ubeseke wahlabelela washo ukuthi baba ubesecelile u2 minutes wakhe. Emva kwama kuzoza umfowethu uJila. Emva kwaJila kuze umfowethu uGabhisa uzosibingelela nje. Emva kwaGabhisa kube sekuza usisi wami ngo12 usiyayivala bese kuza usisi then kusikhatsini manje 11:30 shukuthi manje sesino 2 minutes sesino 2 minutes uzoza kuzo umfowethu